Awu singabantu fele wena ufuna ukudlala ngami fele wena ayi awu Khambeki Uthi Ngicela uthando lakho wena ufuna ukuzubole kanjani uthi woza ngaphi woza la woza la yasemayini kuphi wesasona manje wena ufuna ufaka isicelo ayikufaka ngani wena woza ngaphi aqinisile was if nothing inkunzi phela imali yanje 5000 every week usobela nje wathi mase yikho nje nekolete engaka ngoba awasayijwayele imali yenyanga ijwayele imali enkulu uyagula uthi phuma cha wena yeke indaba hayi ukuthi angiphume hayi kodwa phela ubani onedatha kulapha phela ngeke yeke indaba ongibhalelo kepisi ngizokunika mzala shutha ngihlale phansi ufuna ukuyaphi ulisela wathatha inhliziyo yami wabaleka ulisela ini bajojile hawu ngiyabona ulisela bamtala umuntu ulisela wathatha inhliziyo yami wabaleka ulisela bamtala umuntu ulisela hawu wathatha inhliziyo yami wabaleka nabi ha hawu yewe nasela sengisaba ngisho uphuza ikhokhi ku-live vele kuthiwe uveza isidakamizwa wathatha inhliziyo yami wabaleka awu ambabo ulise wathatha inhliziyo yami wabaleka hawu wabaleka wejip yeyi uthi phela ngi-live ngabe sengishiye akabheda umuntu yani akabheda bheda kakhulu
kuyisilenda esomkhaba isishwaba yebi yamama ngisacabanga ukuthi ngikwazelaphi hawu oh cabanga-ke kulungile ngiye ngithi hlala lapho uyinasi sisti wena ngiyaphuma kuwe wena uyinanchalant impela ngiphumile kuwe ingane lekhala lefoni kanje uyinancha sisti wena naze uyinashi sisti ngithini manje uyinasi sisti wena ngiyaphuma kuwe Nkosi yami uyazi wena ulisela ha nithini wengane utheni ubusi kanti nize nithi akayimisele manje nibuya phela siye kuyiphathi kancane ngizoflya ngibuye ikusasa umgqibelo hayi ngomgqibelo awusiya anganithi abafuna futhi angisayi kuleyo party abangifaka ngepostini ngobani angisayi asaba kholoze nepost la mama kuthana ngane phela esijona nekhesi edala ngayo alomfuthu yambona nje kusenthi uvuthiwe awubuka hambe yaquka nje ukuquka Nkosi yami futhi iBP usenesifo sethambo ulisela kodwa uzoboshwa ukuthi ngiboshwa ngenzeni hawu nangengene phela sebeyoyenza kanjalo buwe wenza kanjani umuntu eqhuka untombazana wacabangelani uyambona umfo ulimele sekumele lokho eyiqinisa-ke manje labafana bathula bathini lawo uzocheck egeyithini umqashi manje lengane ijola phambi kwabafowabo ye mina noma ngathiwa mina ngishiya nga-50 years ngeke ngizojola phambi kwasekhaya geyithini wensizwa ngeke uba ziyiyoyo empilweni please ngiyacela ukuthi empilweni nigweme ukuthi nibe le mpahla ebizwa ngesiyoyoyo somfana akakwazi ukuthi umuntu udade wenu azojola egeyithini kini nikhona ngigcwele indlu lokhu ndlula phambi kwakhe lokhu nithi sibari hayi fuck man hayi suka na emakhaya ngiyakutshela mfowethu ngeke mina isidumbu siyophuma hawu nokuthi ngeke ekhaya never hawu mfowethu yazi abafana balo bephithizela phambi kwakhe lo mfana hawu baphithizela phambi kwakhe lo mfana lona uyaqhuka naye lapha nemoto upaka ingqo egeyithini ayina liyozamula mina hayi elezandla hayi liyozamula hayi liyovika evikile F1 sengenzeni ifuna indule yena mgokhoza ngempela ngeke hawu ngomqala nje uDonkane uphuma noDonkane ngimfi hawu ngeke igweme nje madoda kuba ziyoyo zabadoda nikugweme basiyoyo sekumele sihlanganise imali kumkhipha ejele ngizobe ngiboshelwe ini kuqiniso la mina ngidlali mina nasekhaya bokutshela
khona insizwa efuna ezofuna elokhu ifuna uyoshela umama lapha ekhaya ngenkani ngingekho ngisePitoli kanti ngizobuye sijwayele ukumala ngaphambili mangithi wangitshela khona nale uhlala emxosha umama lo muntu akafuni ubuya ngenkani kanje mema ngiphuma noqelemba awushaya imoto yahamba ungeke mina ngeke mina ngibulala phela awu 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 awusweke awu awukahle phela ufayile ngoma repeat lebalekile akunengoma ebalekile bafuthi kumele ibe repeat waya nje kahle wena sakulandela eBhawuthi wena sikwazi stranger uzodla nje la ekhaya awuklini uyagezwa uyafunzwa uyalolozela uyatetwa sana amabhishi ngeke ubroke live ayivezwe ingane kulive amama lona yaza ngidlala namhlanje mina tani phuphu sawubona yaphila mama naphila njani ngikhona yazi ngiphumule nje namhlanje angidlali cabanga ngiyasixoxela nje ngiyayixoxela nje nabantu bami lapha ilanga liyashisa okay hayi akunankinga ngibuya kodwa ebusuku ngaphansi 9 ngizobe sengilive ngizobe sengidlala lapha alright ubona later alright usefunda sithuma uphuthu hey nembonani ngeke ze kanje edla namalokho esidlalo yini lesitayidlayo lama fruit lawa ufuna uzosithuma porridge uza nje ngoba uyabona ngathi kuyashuba hayi maye ngeke futhi une smoke is serious Kevin uzosikhiphela kimi isibhongo Suslan Ahmed awu kodwa yini laba kuphuse wona namhlanje ngoba ziyaziphumela lungile bhayi awukahle uchuku wena awukahle uchuku semele ngenze nje manje nochuku wena awu hey kame wena stranger namagoda amabili lento ngenayinwele le lento ngenayinwele le uqala ukwazi ukukhuluma wena nemonto yokudlala umuntu engenama-robots awu hayi thatha ifonini silahlile mphuca ifonini awuyekungane nkosi yami iyasilawula nje le mfowethu thatha le foni ulandelayo ngonyawo nje uphe kwayo ya wena Tamara sawubona Thama izozo phela ingane zasekhaya zinalawo magama yabo nje le uTamara igama layo le enye kadadewethu uSarasu semele ngicabange le yami-ke manje hawu sayifuna-ke manje hawu uyaphi endlini ungiphathela i-power bank yami lapho uyaphi nobubomvu awu orange mellow tata uyisibusise sivela kuNkulunkulu kodwa ngesicelo mina sacela ukulalelisa inkondlo yami ngiyacela abantu ungangilalelisi
ungayelisa ngelinye ilanga awu bakushisa kangaka ngisho imnandi zovele ngibone ngathi yisicefanyana ngilayelisa kahle kusasa awu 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 ebuya mama aphila ndoda sikhona awu awu ushengu sesowetho nomnotho kagogo wami barayithi phele nami kagogo wami nami ngisempumalanga awuzweke ukuphi ekhaya waphansi kwey'ntaba madoda ngiyimishini elihle mina waphansi silanda ngabhuza isikhwebezi ngakhulela waceza entshebelezini suka ngaqhathwa phansi kwabhabha eduze mina ngaguliziswa phezulu le empisini umfule ngayiphuza-ke leyo isho wawa uzama kwenzani uyadive magayiva manje uthi uze nje nqola okhona wena uyelani inganiwa uzumdonsile danke lengana inababa ihlalele yantshela mina lengana ayinababa ihlalele uyayikhuza ukuthi ungayi lapha eweni yabe uyayibamba ha awu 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 hawu uyayiyeka futhi hayi kodwa phela maye uyobe uyakhula buka ngasathi Thank you, Mr. Zambu, for charging your iPhone 13 that you bought cash. Mnandi uze Mpumalanga ubheke nje into engingasazazi kanje. Ngama-aphula. Ngiyokushela. Abona amasosha omzimba. Abeka phansi ibhama akhuluma umakala lapho kuthiwa hawu siyabonga. Ayigcine nozasikhumbula nathi. Ngizobuka i-aphula lami. Ngama ngiyibuka idanone yakho. Une-purity. Yebo phela wengane sanibona. Awu. Thatha phela. Olidangane ngesini bakithi olugeuza. Uyanza mtohleli. Umtohleli. Nawo liningi lomnike lona. Ovela ligwinye limbambe. Ngisheshisa mnele. How's? Yebo sanibona niyaphila na. Ngicabanga ukuthi ungedlani. Udli orange. Hayi. Lumango. Uzobona apple nengculaza. Umango lo. Obona apple nengculaza. Ya mama. Nento eyiningi nje engenza ngibe proud ukuthi ngaba umuntu wesilisa. Hayi. Mina ngathi ngibona upineapple. Ashuthi nginayo yena webantu. Yesakugeuze. Bengithi uzothi ngimithi kanti inengcono ingculaza nokumitha. That. Me.
Othi April mangu nginazo. Hey. Alina apho mama athi unami. Ndikuyalidla na ke mlo. Mama ukhupha ngempela. Dana ine yathi ufuna ukuphela endlini. Ngomshayeli man. Come on. Come on. Uyile ngibona yakho. Awuyazi. Afale ngoma repeat. Awuyazi into eqofelela. Hey angithengele no 44. Ifoni yakhe i-unblock ama-X zona. Yawatsho ukuthi yakhumbula iyayicofa. Kodwa amantombazana awathanda abafana. Awuzongena kuthiwa master thini. Cela uzoluma mina. Ake noyingayo. Lethana HIV yami ngithatha ingane yenu. Hawu, ingane lelo. Lo HIV bese hamba usabalalisa kobani? Hawu. Yebo, ngomanga. Umfana nomfana akabe nesibhamu zonke. Ubusheni, awumzame kwi-page lakhe. I'm sure uyatholakala lapho. Nesibhamu sakhe. Eyakatubule. Hawu, angisana data. Awuyaphetha into yena lokade ngithenga idatha thanga laphela izolo. Ngathenga izolo seliyaphela manje. Ay ngeke. Ay. Hlezi uhlafuna sibo. Kungcono mina ngihlafuna ukudla hayi amantombazana. Khona uyafuna ngibahlafune la. Hey, yawuna sibhamu, siphi sibhamu, hey uzikade ngani, ubakade ngani nje. Awumzame epejini lakhe uhandiswe. Uyatholakala lapha isikhathi esiningi. Awuyalunga. Hawu. Ayisaluma. Hey akuke usingesini lokho. Kuze kuhline ukuthi. Yini laba? Okay, let's do one game then. Annie, thank you, Annie. Hi, is it Sibo? Hello. Hi, you wanna do one game? Oh, okay. Where are you streaming from? South Africa. Oh, you're streaming from SA, okay? I'm streaming from Nigeria. It's nice to meet you. Nice to meet you too. Kodwa nje kunesicafelo kwentombazana manje bengingadlali mina lapha yini. Kufe nje ufuna ukuzongibhonya ke manje. Unamanga ke. Oh, ifica kabi igawule zabekwa. Hawu. Ngihlalele nje mina niphumlelo. Ufuqa ngegame. Mhlawumbe ayimphuqa manje. Asele mkhalisi inyembezi kanje. Ifica kabi igawule zabekwa ngoba ngimazi ngifunani. Bengingadlali game. Hayi mina, hayi. Shabuza kanjalo. Siphi sibhamu, awusiphi sibhamu, uzigade ngani, wena siphi sibhamu, athi siphi sibhamu, hey siphi sibhamu, ayimkhiphela manje noma engakhala hayi noma engakhala, lalela liphethe emlonyeni nje akalikhiphi, hey, go hishe kuze quleka.
Usiphi isibhamu ungisuke lila ngithi ngingadlali asimbhonyeke uzigade ngani yebo siphi isibhamu uzibiza ngensizwa siphi isibhamu uzigade ngani how ufuna nje abhubhe ngokungisukela kwakhe ngiyihlalele akathola isibhaqa bamba ikhona lakho-ke futhi ngeRose elilodwa lethi iRose elilodwa selisakethe siphi isibhamu uzigade ngani awusiphi isibhamu ungisukelile akabhonywe times 3 manje mgoqoza nje ngamadonuts vele uzoqhamuka nje yabona siphi isibhamu awusiphi isibhamu level 6 Nondo nakha mo lo ngathi ngemuva monyo siphi isibhamu ngeke nomshefeze nanga omunye shelo nhlizomzungu lokhomba ukhombile sila ngesibhaqa kadlula nje uzofika ingoma ebalekile Ay, caramba, ela mesmo já ficou na música dele. Manene qhubekani nindlale nezo ngizophoza safuna ukushutha isithombe la nidliwe liqala kwentakaleni baningcamzile imali ubhonyiwe loyo usanimthinte ngamandla akho-ke madobe siphaphela ngithi sibona ithi azidlala uzosisukela angenzela ukuthi uphile kahle nawe ugqoke kahle
aphelele tshele chaswini umshubo sizoyisulumani ngisulumani makwenze njani manje abendlile na level 8 imbulazo omnyama suka besamphaphamisa kancane nganilethe into uyaphi ngobuso unobugujuguju nje ngizokubhlokha ngoba uyeyisa ngiyabhlokha nje weyisa lokho namhlolo yami ngijwayela nje kabuze ngibiza my friend azavelwa ngicika awungophuma kanjani na wemntanami hey wemntanami aweyisa zilona hawu tu hawu ishitwa yini hawu ifoni nje ndawo ayifuthe awu Tani manzi sawubona ngathi lona kubiza ngisulumana akuyenwa lana kwaZungu ya akuyenwa la uphethe kweyisa nje ngiyaqanga umbona nami bathi nje kweyisa kumphethe abantu banokweyisa mase kuyimodeli la ningabe ngisangikhuza bayachwenza niyababona yohlala la emandeseni eyinami ngiphazamisa kabi ogqoya lamabhuluku ethu lawa olankeni khamba kanjani la awu usamba ngakho iminyakanyaka usamba ngakho nompilo iyeke lento ekhuluma inenhlabathi ngiyifuna nawe uthi uyaphuma esandleni nisengwale iyathanda nge hawu mama we hawu sucula please sungijwayela kabi sungijwayela nje kabi sungijwayela kabi lasibone uthi ufaka amanzi mina ngifuna ungijwayele kabi neyisaka ngala namhlanje kwenze njani okay umusa wami uzophela sengizonibhlokha kwangempela hawu nemhlolo yami namhlanje nani cha bakusukele nje abantu uyihlalele kamnandi nenjani na sikhona hayibo cha ngathi nithunyela ngizonibhlokha ngempela alinge nje ningizame hey nangijwayele kabi hawu emhlolo yami awu buka ngabe sidlala kahle kanjani uthole ibhokisi lana lephi ibhokisi nilibona phi ibhokisi nangizazi phela izinto zakayini hawu cha bazama nje ungikhupha umoya wesamukeli ngiyababona bathunyelwe awu hey dear, why you never come back to us? We need a car. Ubanu us manje. You have never said anything nje. Sebangenwa umuzi bablock. Wale angazi awu
Awu. You unlocked club cheers. Kuyini lokho? Unlock club cheers yini leyo? Angazi wazi mfo wabani lo. Uthando lwakho luyazenzela. Luyazenzela. Uthando lwakho luyazenzela. Luyazenzela. Uthando lwakho luyazenzela. Awu. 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 Luyazenzela. Uthando lakho ibhokisi linama coins nongenawo uyaba nawo. Yewe ingane thintana ibhokisi. Ongenama coins usenama coins ke manje ushuru Queen T. Ngafaka lawo ma coins lawo. Awu. Liyazenzela. Sawubona Malthulu. Kholoba sawubona. Bulazo mnyama sawubona. Awu. Ha, alikho ibhokisi lana. Angazi nonto kuthiwa kushiwani mina. Abanebhokisi abafaka ama-coins. Awu. Ngiyovala live idatha lami liyaphela. Ha. Ngise no 1 gig. Phela ngisaphosta phela mina ama video. Alikho nama ngiliboni. Kanti weQueen T ulibona phi ibhokisi? Gift box. Awu phezulu ufuna ubanda kakhulu. Uzafuna usebenzisa na? Kodwa ngathi bangayikukala amanzi nje manje yangisiza. Emphinjeni. Ntomele. Hayi ngeke akufulo esethi iningi kahle temali ukuthola amanzi. Yangathi yesakho. Ngophuza amanzi. Kwazi Luyazenzela. Chazani makufele kusasa. uthi nithi ngiyithalele nje la endlini ngifuna ukuthi wena ukuhamba hayi mina ngizile khona ngidawula bathi neviki Uyafuna ukungena wensizwa yaseGoli ephethe isibhamu. Uyazi isibhamu. Isibhamu sana anginazi isibhamu mina. Hawu lo muntu lo ngiyasho ukuthi asiphathe ibhamu. wena mina nasi namanje umuphuthu ngempela Hey muntu lo. Hawu natsoke. Kwele le volume. Ayo ikhuphula kancane. Hey Mthobisi wadlula izolo ngudinga ndoda. Nation engichaphaza. Hawu ndoda. Ebe ngudinga ngempela izolo. Ubuhla bunjela ngiyabuqala. Njengelanga liphuma. Kule sontaba sokahlamba. Wengane bantu mina ngiyakuthanda. Awu semina awu. Ubuhla bunjela ngiyabuqala. Njengelanga liphuma. Kule sontaba sokahlamba. Wengane abantu mina ngiyakuthanda. Awu awu awu. Ubuhla bunjela ngiyabuqala. Njengelanga liphuma.
sontaba sokahlamba we khali abantu mina ngiyakuthanda ubuhlobo utshela ngiyabukala elanga liphuma kule sontaba sokahlamba we khali abantu mina ngiyakuthanda khanya abantu mina ngiyakuthanda ubuhlobo bushela ngiyabukala hayi madoda ngeke hayi hayi Thomas shona phela mufuna sishawa umuntu oyedwa shona mufuna sishawa umuntu oyedwa ngibona ugift lapha bakhona abantu ngifake 1 simtitinye quick hayi mnandi nayo ingoma hayi ubuhlobushela ngiyabukala unjengelanga liphuma kule sontaba sokhahlamba ngale abantu mina ngiyakuthanda kodwa kids wethuli yazi ngifunani ngifuna udlale kuleli viyeli lizayo noma leli udlale ufike umthobisi nibo level 28 awu wathi ngifake 1 manje 1 match ubuhlobo utshela ngiyabukala njengelanga liphuma kule sontaba khali abantu mina ngiyakuthanda Hi, Spider-Man. Natulog ka na naman. We were both young when I first saw you. I closed my eyes and a flashback started sitting there. All the balcony, summer air. See the light, see the ubuhlobo ngaka ngiyabukala njengelanga liphuma kule sontaba sokhahlamba khali abantu mina sengithanda wena ubuhlobo utshela ngiyabukala Mthobisi le ngoma imnandi yezo the legend ubuhlobo utshela ngiyabukala njengelanga liphuma ule sontaba sokhahlamba khali abantu mina ngiyakuthanda bambe khona ngibambe lami ayikho ne-gloves zama ukusniper lentombazane iyasniper kakhulu le isniper mawala one-glove akalifaki awu awu
iglove akalifake. Awufake iglove nje sizama ukuthi yahamba lengane ngenitshela. Hawu lihle. Times 2 madoda. Snipe up times 2. Hawu. Tanto lihle. Ubuhlobo ungaka nyabukala. Jenelanga liphuma. Kule sondaba zokahlamba. Wengane abantu mina ngiyakuthanda. Au. Tinha. Tinha coisa. Eu vou Keep up all flight shelter. tá bom? Hey, nemgade madoda, hey, uyasniper kakhulu ntombazane, ngiyamesaba. Level 12 umthobisi. Nakhuya. Sini manje mathi. Uthini manje mathi? Nemgade madoda lo muntu unama-level amakhulu ngale. Sangathatha ama-stocks ethu nje. Uno level 32 bafethu, watch out. Watch out bafethu, uno level 32 ngale. Uno level 32 katani. Hey, yabona futhi Hawulo level 32 wayeka lengane. Danko. Uthobisa uthola ama-glove awu-2. Umbulazi omnyama uthole i-boost nehema. Siyabonga. Asiseyiveni sodlala ngakho later. Hayi sesiyaxoxa sadlala manje. akakuthinta namadoda amhlanje. Emaskandi mnandi hayi. Yazi awufani nezinye izinto. Angisho ukuthi ezinye izinto ziyabheda. But umaskandi nazo zimnandi, othi umaskandi mnandi kakhulu. Kazi ngizabulile. Sekunendlala phakathi. Ngiyashesha uyibona indlala mase ngivakashela uSibuni. Hayi bayenyanyisa nje. Ucabanga nje phela hawu. Kumele yabona bayahlupha ngalokho. Into zomasipileti. Abasakhola ukuthi bayibone ibhande. Ayifuna ukuthi phela beze bebona service leg. Abona ke ngeke ngazizwa kahle mase ngilabile. Baphemu. Asivaleni manje. Engilabile. Kumele ngikhuphe ikukhe egcekeni. Uzokwazi ukuthola ukusidla. Noma ngizama ukuzingela le nyoni le yami. Ngizingele le nyoni le yami. Bese ngenza isithulu ungazi bathi nifuna we
Madoda ngicela ukuvala mina manje ngilambile. Uthini manje? Akulungi. Phela sokufuna kuservice lethu nawuzoyithatha kafanele yathi yami Asibuyele Ember Mall futhi sothenga lezi zinto ezishodayo. Dali Paul. Sakho. Sobuyela vala ngoba vala no5. Bayizungwe intombi. Hawu. Nobani. Wayechethi ngisuka ngani? Ungitshela into yodwa. Khamba kanjani lapho mampara ka-jazz? Naphuza mara nini? Siphuzani? Ezihlala zodwa. Kuphuzwani? Hello, lapho eluya kushamile. Sawubona lo ndini. Pia amaZulu ngathi awaphuze nje. Hayi angifiki ebhiyeni. Hayi ngithi amaZulu awaphuza, ayaphuza amaZulu akho umuntu ongaphuzi. Decide uma ukhetha ngithi awuphuzi. Njengami. Vele wena. Ngiyaphila ukuthi njani. Vele wena. Awushare igama nami. Awuthi ngufollow. Sibona uhle. Bole. Hey. Iyo into ebhedayo abagqoki makuyihlobo njalo kade gijima nge-title lehlala ngaphansi futhi iphendi ingange-bum short kodwa phela ngisho ukuthi niyeke bafethu qhubekani right agree namsha ukwazi ukusela nabangani bakho ngenxa yentombi usazombheyilela ububani masifule yena ubuyinsizwe engakanani masifule umnikazi wodaba ungabuya la Ngisuke insizane ngedwa ebhuti welele nali 1 rand linjalo ya manqamalalo yaphela ayisekuyashisa sewecofi hayi nalo moya usekho-ke manje
Location please. Location ithi MP, ithi Mpumalanga. Uzobe ukhona nge-6 December la eKagiso Stadium. Kumzansi Maskandi Experience ukhapushenge please. No. No, ngizobe ngingekho. Yebi mama. License yami. Shahlaphe wow, my license. How uthenga ama chips? Swathenga ama chips oba yimo uthenga ama chips. Naku uzithenga ama chips ungena lapho ama chips wena. Utla yazi bo. Ngithenga ama chips uqhamuka sathi hawu sithenga ama chips. Ungena lapho. Ubuye ngaya but ukubuya cha. 100 yophela $1. Ngiyakuzwa khunzi yami, ngiyakuzwa. Hawu! Hawu! Kaloku umbona ngamthanda umuntu. Yeah. Le. Awo. Sweet chill no pele. Haji ba. Sweet chill ayo cha pele. Kada pelu chill velu pele. Kanti bonke ubona ubhala ukuthi Sule 80. sweet chocolate. Awujuluka impanda manje. Awushintanga Kodwa imnandi uzinje. Anime ngani lo ngibuza ubushenge nesicefe. khona mina akayakho ushenge. Hayi man ngani kunini beqalile. Ngizwile lokho. Ngamela ePumalanga uzeki mushengu le. Waphendula lapha ngizileni. Bambona nje online kusegoli. Babuza mina benza mniyo bo. Yena bambuza hambana ubuza yena nje ngikuphi mina. Ngani ubuza mina. Ayini. Ngaqaba na. Awu. Wakhala ukuboneni ngiyabona. Sibone. Wewe. Ile phone yakho Naye nje siyambuza ukuthi ubuzungu. Ngani kuye nje lokho nimbuzile yena. Ningiyeke mina. Inhliziyo yayo nawo umkhumbulishe. Umkhumbule ini? Awe. Awuhayi inkonzo afuni. athi vele ehawe. Uyangibhedela nje. Amagqala into yokugeza. Ngiyanithanda mani ndawonye mina. Futhi uyanginyanya mangingedwa. Phuma. Ingane yakithi hamba uyibuza kini phela yakini nje. Wayibuza kini. Ayibuza kimi. Yakini nje hamba uyibuza kini. Angena wakini. Hawula the chips niyakhala. Uyangoboya. Hawu. Manje udaba 2022 ngisaqala Sydney ngiwathenga every day ngi-addicted manje nazo ngithanda ukuthi upromote business lami so angazi noma singaxoxa yini hamba ku-inbox mntanami ukhuluma ku-inbox
Pendula mangiphuma la. Ngubuye le. Ufuna ubenzani? Ngakhala la machizo enwadayo afaka ulaka. Ngiyabagiva manje ngikhathele yibo. Ngaphinda wazulusheka umkeqe nophethe. Manje ngento nophethe ubalance kanjani? Ngapha nangapha. Kulo kwale moto. Ucula njengomshwengelezi. Hayi ncimishi, sinayo into efanayo kodwa hayi ncimishi. Uthi Nawo komuntu kususa la. hey, yabona. Soyiqala inyanga. Azicela vele simne. Ay, ndoda exasinyana isitulo sayo. Ha? Awekho insimbi. Manje njengoba emile lapha. Belinde ukuthi mhlambe lela gate livulwe wa. Awu. Awu. Thina siyofela khona. Siyofela khona. Dababa. Ngiyadanga ngoma semahenyeni kunjani mfowethu? Awu siyofela khona, siyofela khona. Sekma. Bagcwala into yokugeza. Betithethe usuchikabi. Kunuyile esentshini ngoba ukuthi bengahambi uyeza. Awu ngeke abezingane kimbone. Abange kahle ngathi ngisayo. Bathi ngikutshela ukuthi lokubeka ulindile uthe uyeza bengahambi kwesentshini. Hayi bangilinde ngeza. Namojala yona ngilambile. Kodwa liyazi Ndivuyile ukubona namhla. Ubunibona phi ke ngoku? Bengikuphi? Bamontomela sawubona. Namaseko sawubona. Awu nyani iqiniso sawubona. Hola. Boni zumku. Awena ungaphethe isibongo sakithi. Noma isibongo sakini lesuzumku. Asike isibongo sinjalo. Boni zumku. Ngoba ngishintsha isikole nawo. Hayi. Hayi into efana leyo. Zumku. Hawayi. Zungixhaphaza wena. 10,000 zakwaZumku. Umanzi yena. Swengu. Nyamiyasha. Ngaqala kubuka umuntu edle. Ngafuthi ngiyakhupha. Hayi bafu usubuyile esipani. Uyangayile fowethu. Ngikhamse eMpumalanga. Awubuye lapho uyabhora eNatal. Manje kumnandiswa yimi eNatal. Eplaza sikho sonke noshenga bekho. Uma ncini nyama kayishisha ngokuphephezela. Ungirequestelani manje lona? Yini? Ayi. Ngifuna ukubhaqabula nje into ongayazi. Kwangena isibonelo. Ufakwe uwe boss. Hayiloka kahle. Sibona kuhle. Sibona kuhle. Hey sibona kuhle. Niyaphila. Ngiyaphila kanjani? Hayi lovely. Yebo. Guys, tap the screen. Wethebi. Theba angisakwazi ukufaka. Bengithi ngizodlala one on one ukuze ngizokufaka kwi-box. Anibenze njalo emadoda.
awusho manje ukuthi ngikhathela umntasisi ngolesikorokoro sakhe esiniqedela imali siza ubani manje lo onesikorokoro senzeni isikorokoro sakhe ngifuna imoto lapha esipani sakho ubala phela woza kimi inbox sikhuluma vula sikhuluma Balong nginomfowethu omdala ngisenosibongo omunye engimlamanga ukinele ngena umfowethu omdala usibo ekhaya khona usibo omdala nosibo omncane yimo omncane nangumdala awu awubona awugiye lapha wena uphilile kahle ekhanda wena ngathi ilanga lishisa kanje usukuma ugiye wena ungayenza into enjalo bambi khona lakho ngibambi khona lami I need out orange ama-rose ungakayiseli akayisele quick nje shoda ma dampo yabo konke futhi konke hayibo ushuthi amadoda so times 2 lo ngizama ungidiza lapha nasibale 99 yabo umuntu una9 nomuntu una9 nasibale 99 sniper ni le rato sniper ni le Donathan Caps shuna ma Donathan Caps wabaphe ushuna ma Donathan Caps nje madoda sambeni yako ayo ngibaba udoti yelana abamfunayo nabalala naye kodwa ngehlukane unganya laba abamfunayo abalala naye zwani yezwa nalaba abalala naye kwehla ngehlukane unganya ezunga phansi kwenyawo le11 hayibo madoda naba bebuya ke madoda hey bayabuya protect ama-streaks ethu wekids asambeni isikhathi sokubaleka nje manje double tap screen lapho khona double tap screen sambeni noma ngalala naye nize nimzalise enya guys asambeni ngama-Donathan Caps let's move labantu baseduze Noxy awu siyababhubhisa ngeke salunga khona Noxy oops humble mazon ala ngisnipe iglove egcine no last 30 seconds bese siyahamba bafethu sikho safe siseduze kakhulu masila basanga snipe abadluli yabo nje number 2 siseduze kakhulu anethi umpresa lapho kuma-Donathan Caps naba bebuya madoda niyababonanga ayapha amaphoyisa ayapha ama-pox watch out for a sniper mfethu sibaleni ngama-Donathan Caps lihle anenyuka amadoda Noxy asithi ukuthi zwini ama-streets ethu njalo madoda watch out hayi nakudliwa hawu angwaziyo lokho hawu Thank you so much, my baby. Thank you so much.
Thank you, my MVP. Thank you, Dr. Lemon Tebi. Zamzo, I see you there. How much water? How much do you have on lava? Awuzame mntasa, awuzame. Last gift on time. Awuzame. Oh, thank you so much. How much is the levels do you want? I'm Bambisani, now time 3. Now time 3, my daughter. Captain Donut. Mankins Ballet. Oh! How? Asambe matoto Captain Donuts nakudliwa. Sebedlile phela abantu. Hey. Hayi matoto naba bebaleka. Weshwele. Azame no catch up of it. Chebese. Thank you so much. Ngisakwazi. I haven't seen you in a while. Basithole kabi singadlali. Madoda sinenkinga phela nje manje. Good time something we need to fly nxa uthi sekonakele. Ayiqede sengisuthi namanje. Ngoba bemuntu bayeka nibahlale lapha bahle khona. Hello, ngisho busy to exam, but just came to say hi and bye. Thebe singashiya sisempini nje ndoda. Adembu ishisa kanje. Awulwele impilo bese uyahamba. But good luck for your exams. Ngathi ngihamba kahle konke. Hello, Madlali. Abra foi puta. Ngoba njengosaliwa njengezidala. Bese ngikhipha la ngiyafika. Hayi. Ukuthi hlabathi ngiyakhathaza. Ngiyakuzonibela amasisendini ngishama yakutshela. Abese ngaphela mina. Bafuna ukudliwa. Weyingane siyadliwa. Nivuma kanjani impenjena? House. Kathula dua Mazungu Nation. Athi nje asinyakazi. Yini Mazungu Nation enjoy le nduku esitholayo. Emnandi. Hayi Mazungu Nation. Amathuzu nenze njani na? Nakudliwa. Omnandi kwamaships. Ayifuna sibuye nokunye masibuye. Glove, please guys, on the glove. Well, you say yaza ngekho ne glove nje manje. Ukhona ne glove? Yamadlali man.
Anizama usniper abafethu na imatch iphela. Oh, ulapheli but Uplazida selimphilile ngotshani. masindisicela. Akusenzeni. Ngisola le app le. Papa yini ladies siyabonga kakhulu. Zio yabitoza. Ihlolile ingane. Mkhwenyana. Ayike ngoba asisaxoxi vele asisasho lutho madoda. Sobuye sibonane kusihlwa ngo9:30. 9 madoda. Sobe sesiyaxoxana.